Sobona ubona singana. Hayi. Uthi uzoqeda wonke ithame lilodwa. Uvula manje phela. Sayibona. Awuza siyabona. Hayi. Bekumnandi ukuhlala sindawonye. Wansap. Yebo. Hayi. Ahluleka. Ngathi uhlulekile. Yena ngokugcinisa la. Ngacaca ukuthi usho uyisiqandu. Ngokugcinisa la mina ke liphepha leli. Hayi. Nanka amehlo ajongile. Angisaphathi futhi awulekelela neskipa sakho futhi. Bandikile. Sengawa. Abi, nangu udubula mkhaba bo. Ngathi ufuna ukuqeda ke nodubula. Nangu Masema. Hayi. Nangu uThembisile. Ha? Hayi. Noma ngathi usowuqedile lo. Hayi. Hawu. Hayi, siyayisilevu ntokozo. Hayi. Sonke. Kama customer uzoqeda. Ha. Ya. Mshini uzobeka, uthi ngibona? Uzwadlula khona. Wadlulela. Wadlulela. Ya, shike ubheka wami. Ha. Antini. Yini? Baze bakuneskipa kaCastle. Ngayenza lo 2 times. Hayi, khalela kusona isilevu mfana, khala kusiza. Ya. Class level mfana, vale. Hayi, ivale mfana.